uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, ngiyabingelela nasekhaya kwababa uNsibande, abazalwane bonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngifisa ukudlulisa ubomi obungithwala ngomkhuleko bazalwane. Kade ngigula ngisesibhedlela 3 weeks wonke. Ngibonga uNkulunkulu-ke ukuthi uye wasiphakamisa isandla sakhe esinomusa, wangiphilisa. Noma ngingakaphili kahle hle, kodwa ngiyamethemba ukuthi uzowenza umsebenzi opheleleyo empilweni yami. Ngiyabonga, ngiphumile izolo esibhedlela, ngisekhaya. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela mkhulu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Bengithanda ukubingelela nabazalwane basentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa, nabazalwane basekhaya lezwi. Mkhulu, ngizelana ukuzokuphakamisa amandla kaNkulunkulu nokuzombonga angisize kukho. Saturday le esiphuma kuyo, ifoni yami ngine ngaba busy ngayo ekuseni ngenkathi ngivuka, bese ngabo 11 ifoni yami yavele yathula ukulata nabe light screen, kodwa mangithi ngiyayithinta ngiyayipress bengarespondi. Ngathi ngiyibeke eceleni ngizoyibona later cause manje ngisase stress kancane. Ngayibeka ifoni yami, ngafona umama wami, ngifika ngabamkhulu wami ngamtshela isimo sefoni yami ukuthi kuyenzakalani. Bese umama ngitsho ukuthi nakhona angisho ngiphezu kwefoni ukuthi uJesu Kristu inkosi, ngibambe ngikhulekele ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngakwenza lokho ntambama mkhulu, ngayikhulekela ifoni yami ngathi uJesu Kristu inkosi, bese ngayibeka. Ngabela ngayithatha la bengibeke khona. After about like 20 minutes ngayithatha ifoni, and then ngathi ubhuti wami angibhekele yona ukuthi ngaba yini inkinga, kodwa ngiyazi ngoba that time before ngithatha ngiyisa kuye bese ngithemba ngaphakathi kwasho kimi ukuthi ifoni yami i-right ifoni yami. Manje ngamnikeza ngoba naye like ngimtshela isimo sami ukuthi keza ngifoni yami, wathi uzoyibheka ngingacabangi kakhulu. So manje mangimnikeza ifoni yami, ngamnikeza athi hayi Nomusa, yazi hamba hlala phansi ngizokulethela ifoni. Ngahlala phansi mkhulu nje ngakhohlwa yiyo. After few minutes wayiletha ifoni kimi athi ngizoyivula i-password. Ifoni yami seyi-right mkhulu, ifoni yami. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ukhona ukuthi angenelele alungise ifoni yami, ngoba if ngibengasuye uNkulunkulu ifoni yami bengeke ibe ukuthi seyilungile mkhulu. uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu ukuthi ifoni yami seyi-right. Obunye ubufakazi mkhulu before ngikhohlwa, i-Saturday ama-Saturday ayi-2 andlule, hhayi le esiphuma kuyo leya i-Saturday leya, mina nabomkhulu wami besiye e-mall. So it's quite a distance from la sihlala khona. Sihamba ngemoto and then sabuya. Manje masibuya athi ufuna ukuyi-check-a cause imoto le uyayilungisa kancane kancane, akayijahanga nje, unesineke sayo ukuyilungisa. Makathi uya-check ama-boards lawa abamba amavili lawa bewangaboshwanga, bekubophe kuphela eli-1, lamanye nje bewahleli nje abekiwe, bewangaphuma noma yinini, kodwa ngoba uNkulunkulu ethembekile azange aphume, safika nje. Yazi mkhulu, ngiyambonga uNkulunkulu. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba, ngiyabingelela nakuma, ngibingelela ekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelele umndeni wonke wakwaNsibande, ngibingelela egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabonga nami namhlanje ekuseni nje ukuthola leli thuba lokumbonga ubaba uNkulunkulu, noma sekude isikhashana kade singena emkhosini ka-21 days. Ngiyambonga kakhulu nje uNkulunkulu ezimweni zonke engidlule kuzo. Bekunempi nje enkulu kakhulu engihlaselile, obekubonakala ukuthi kumele ngiphume impela emkhosini ngizama ukuthola usizo, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu owangiqonga isibindi, wangimisa noma ngingasamiki. Lokhu kufa okwakungihlasele ngile ngikutshele njalo ukuthi kwinkosi uJesu mina uzongilapha njengoba nje ngisemkhosini.
uyena ozoba yiphilisi kumina akwenze konke. Kanjalo noma usudlulile umkhosi, yaphinde le mpi yavuka yaqhubeka futhi yaba nkulu kunakuqala. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba kuhambe kwahamba wanginqobela yona. Ukuthi kanjani angazi ngoba bengukuthi uma ngibona ngibe sengiyazithinta ngithi uJesu Kristu uyinkosi, bese nginganaki ngingahlali kuyona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baMzibande ukusithwala ngemkhuleko, ukusipha ukudla komphefumulo nsuku zonke. Siyabonga nangomama uyasondla ngoLwesine. Siyabonga ngey'nceku ney'ncikazi kaBaba uNkulunkulu oyishiyayo entabeni likaJehova uma ngabe usemabhrentshini bayasondla kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu ngabo. Baba siyakubonga ukuthi uvume ukuthi uNkulunkulu akusebenzise akubulela izinto ey'fihlakele ey'nkulu ekade singay'tholi ngoba ezwini kaNkulunkulu kukhona konke. Kodwa uyabona ukuthi beseqa sidlula ngoba kuzoshaya iy'nto zethu. Kodwa siyambonga uNkulunkulu olokhu ephikelelile ukuthi hayi bo, ngenani ngesango elincinyana noma siphushana sibheke kwelikhulu sofuna ukungena ngalo. Kodwa siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe Baba. uNkulunkulu akakugcina kulonde nomndeni wakho, anikhulise niphile egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga asiphezi ngoba sazi ukuthi ngabe sikuphi senzani. Sibonga nje ukukhalinywa uBaba uNkulunkulu ngawe. Sibonga ukweqelwa egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Nami ake ndibulise kwikhaya lezwi namhlanje. Nami ngizobonga kakhulu. Nami ndiye ubaba ethe ungathunyelwa, mina ngase ngiyathumela ngingumuntu obonga ukuthi baba siyabonga ukusitshela ukuthi singathumeli kanti ngenza iphutha. Nami uthi ngizixolisele kakhulu, ngiyaxolisa ngeke ngiphinde sengizolalela manje ukuthi hhayi makuthi ungenzi lokhu ungakwenzi. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyabonga ekhayeni lezwi nokusikhuza nokusifundisa ukuthi senze ini, ukusipha ukudla kwasekhaya ezulwini, nokuthi sihambe ngeyiphi indlela, siyeke eziphi indlela ezingamsa umuntu ekhaya ezulwini, ezisa umuntu ekhaya ezulwini. Niyasifundisa ngazi ukuthi ukuhamba ngeqiniso nokuhlala eqinisweni nokuvuma izono. Mina ngiyabulela kakhulu ukungena ekhayeni lezwi, ngithola konke loku kudla komphefumulo. Ngibonga kakhulu kakhulu baba nomama ekhayeni lezwi. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu abe nani, anigcwalisele ngamandla, nisifundise njalo nathi sibe sesiyakuthatha enisitshela kona. Ngiyabulela ngingumama olapha e-Eastern Cape. Nami nginemiqondiso engiyithole ekhayeni lezwi. Hhayi ngiyabulela, nami ngizongena ngengikwenzelwe uNkulunkulu nakuba ngihlangene nekhaya lezwi. Ngiyabonga kakhulu, ngizongena nami ngibese ngiyafakaza ubufakazi enginabo. Ngiyabonga kakhulu, ngisisho ngisithi ngiyabonga futhi ngiyabulela nokukhuzeka. Cela uNkulunkulu angenze nami ndibe nendlebe zokulalela. Uma kuthi wena ingenzi lokhu ngingakwenzi. Ngiyabonga baba nomama, ngibonga ekhayeni lezwi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalesi vumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Bengingekho, kwafika nje ukuthi nje ngizobona abantwana. NgoLwesihlanu ngo-3:30 kwangangenelwa yizulu, ngihlezi ney'ngane lana. Eyi, yabona ngendlela okwakwenzeka ngayo, ngabe umuntu akekho. Yazi ngangizohamba ney'ngane lezi eziwu-2 ngendlela izulu elalenza ngayo, ibhola lenza ngayo.
ukuthi ngalisho nini lelizwi isivumo angazi, kodwa nje ngalisho kwaba kathathu. Okwesithathu kwathi nya, ngase ngiguqa ngibonga uNkulunkulu ngakhuleka. Ngiyambonga uNkulunkulu yena yedwa ongezeli ongalali. Ngiyambonga, uyasithanda uNkulunkulu. Likhona lelizwi, nongaliboni uyoze alibone. Hhayi, likhona lesivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngimbonile uNkulunkulu empilweni yami. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Baba uTsibande, ngiyabingelela ekuseni egameni lenkosi uJesu. Ngibingelele noma egameni lenkosi uJesu. Baba, ngizosho ukuthi sihambe kahle kakhulu. Sihambe kahle baba. Usisi uthe nje sekendleleni etekisini wathi hawu, lezi isisu sami sikhungathi siyakhululeka, ngathi siyathamba manje. Ngizizwa ngathi ngiyasinda. Ngizobonga baba uTsibande, ngizobonga uNkulunkulu ongakwena, ngizobonga umusa ongaka uNkulunkulu asenzele wona. Ngizobonga. Nami kade ngiphethe isayinasi, kade ngiyithimule, kodwa ngiyabona ukuthi hayi kuba ngcono. Ngizobonga ekuseni, ngizobonga baba uTsibande, ngizobonga uNkulunkulu ongakwena, ngizombonga. Sambe kahle kakhulu, sithokozile. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi babe. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kuwe babe, ngiyabingelela kumama, ngiyabingelela ekhaya lizwi, ngiyabingelela nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, nami ngiphakamisa emandla lasegameni likaJesu Kristu. Ngibonga nami ukugcinwa nekuphiliswa. Nami ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Umkhuleko babe lo wendile nawusewilo. Maso ukhulekela inkonzo yonke, ukhulekela labagulako baba. Nami ungiphilisile lo mkhuleko baba. Bengicalwa ngumkhuhlane nje, ngiva umphimbo, my throat, bokungathi uyasha, ufuna nje ukuthi ngingakhoni ukukhuluma kahle, ngiphele ngikhwehlela kancane. Kodwa uNkulunkulu wangiphilisa. Mawubakhulekela nje usewilo, nami bengigucile ngilalele umkhuleko usakhuleka baba. Mawubakhulekela ngeva umphimbo wami ululeka, ngeva kushaya umoya. From there angaphindzi ngeva ngikhwehlela, angaphindzi ngawuva ubuhlungu baba. Lokusho ukuthi ngiphilile njengaloku ngikhuluma manje. Nami ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngithi ngicela uxolo kakhulu ukuthi ngisebenzise i-emoji ekhalizo, I think ngesonto elidlule, but ngangingayisebenzisanga ngenhloso. Angazi ngisho ukuthi ayingene kanjani. Ngasizwa omunye wabazalwane okhona ekhalizo uma ngingaphosisi, owangibhalela wathi ucela ngiyisuse. So ngithi angibonga kakhulu kulowo mzalwane, bese ngithi ngiyacela ukuthi nabanye baqhubeke benze kanjalo, ukuthi uma ukhona umuntu owenze ufake i-emoji ekhalizo amazise ukuthi ucela ukuba ayikhiphe. Nami ngomunye wabo wenza kanjalo, ukuthi ngibona umuntu efake i-emoji ekhalizo ukuthi ngimcele ukuba ayikhiphe. Njenganami nje ngangazi ukuthi ingene kanjani, ngoba ngathuka ngaphuthuma ngayibheka ngase ngayikhipha, ekubeni ngazi ngisho ukuthi yayingade ingene kanjani. So ngiyabonga kakhulu, ngiyacela nabanye baqhubeke benze kanjalo, ngoba kuyenzeka i-emoji ngempela ingene ungazi ukuthi ingene kanjani. Nami angikazi ngempela ukuthi ayikade ingene kanjani. Ngiyabonga kakhulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Yabonga baba nokusibekezelela ney'mfumayelo nje sinikeza zona usuku nosuku. uNkulunkulu akuphe amandla, aqinise, anibele njalo noma nomndeni wonke. Niqhubeke nisilandele iy'ndaba zasekhaya ezulwini, ziyasithokozisa, ziyasikhulisa, ziyasiphilisa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi.